Ngizokhuluma nawe mayelana nokuthuthumela okuba nomkhuhlane okuvame kakhulu ezinganeni. Futhi kwesinye isikhathi noma sithi, njengodokotela, ukuthuthumela okuba nomkhuhlane kujwayelekile kumzali, ikakhulukazi abazali abahlala bodwa njengamanje, kuyethusa. Kungaba nje ukuphakama kwamehlo noma ukuqina kwemisipha noma ukuthuthumela okuqhubekayo. Noma uma ingane yakho inalezi zimpawu ngaphandle kwezinye izinkinga, ngaphandle kokubambezeleka ekuthuthukeni, akudingeki ukhathazeke, ungaxakeki. Gcina ingane egumbini elinomoya omuhle. Futhi-ke uma ingane igqoke izingubo eziqinile, zikhumule bese ubheka. Ngemizuzu embalwa konke kuzoba kahle. Awudingi imithi eminingi. Inkinga kuphela iba khona uma ingane ithuthumela ngaphandle komkhuhlane, ikakhulukazi leyo enomlando wokuthuthumela nomkhuhlane okuvame ukuphindaphinda, khona-ke kungadingeka ukuhlolwa okunye. Ama-electrolytes, i-calcium, izithombe, kwesinye isikhathi ngisho nezofuzo, ngoba ezinye izimo zofuzo zingaziphatha kanje. Ngakho, kufanele sikhathazeke nini? Kufanele siqaphele nini? Ake sithi uma ingane yakho iba nokuquleka ohlangothini olulodwa, ngokuphindaphindiwe kwenzeka ukuquleka nemfiva ohlangothini olulodwa, kulandele ubuthakathaka izandla, ubuthakathaka imilenze, kulandelwa okushintshiwe sensorium isikhathi eside, khona-ke kufanele ukhathazeke. Ngakho-ke, kufanele ukukhumbule njalo lapho ingane yakho inomkhuhlane nokuquleka. Ngokuvamile azikho izidakamizwa ezidingekayo, ayikho imithi yesikhathi eside eyelulekwayo. Sinikeza ithebhulethi ye-clobazam ngesikhathi sefefeva ehambisana nokuquleka phakathi nesikhathi sonyaka noma nini lapho ingane yakho inesiqephu esilandelayo. Kodwa ngokuvamile lezi zonke azinikezwa ngisho phesheya. Sithole ukuthi le mithi ivamise ukuba sezwenikazi laseNdiya. Ngakho-ke, ngisho nokukhuphuka kwezinga lokushisa kungazelelwe kungase kubangele ukuquleka. Ungesabi, shiya nje izinto zinjalo. Kuzolunga ngokwakho. Xhumana nodokotela wezingane kanye nodokotela wezinzwa ngemva kokuquleka.